Sanibonani molweni emakhaya. Namhlanje kuzofuna ngikhulumise isiZulu again. Isixhosa sami ngathi siyabaleka manje because ngizofuna ngikhulumise isiZulu nalo baba. Ebuhlanti namhlanje sine visitor, umuntu engimhlonipha kakhulu okhona nalaphaya kwi-acting, ke ngambona actor lapha kumabona kude, kodwa ngimazi as an activist laphaya kwi-gender based violence. Ukhona nalaphaya kwi-AIDS Council of this province, representa ke organizations of people living with HIV. Ubishop wam ngiyakholwa ile ndoda, yilabo bishop abangena ngevosho elokishini beka ama-issues on the table without fear or favor. Ngicela ubulisa abantu. Ngiyabingelela abalaleli emakhaya nababukele bonke, ngiyabingelela. Ngiyathokoza nami ukuba la ebuhlanti. Yeah, sisebuhlanti namhlanje. Hey, Bishop wam, ayipheli GBV. Regardless yalezi zinto esizenzayo, siyamacha, siya emaparlamente, sinama-petition, sinama-workshops, sihlanganisa amadoda kuma-townships nje throughout this province of Gauteng. But ayipheli GBV. Still, abantwana bethu abangamantombazana abakwazi ukuhamba ebusuku bayophuza ema-tavern njengabanye abantu. Konakelephi iqiniso kakhulu nkokheli yami ukuthi i-GBV ayipheli futhi akuhambeki lula. Ngiyezwa mawuthi abantwana bamantombazane, kodwa kuwes nabantwana babafana kusahambeka ebusuku. Nami as a man I cannot walk in the street ku community yami because of fear. Kodwa ke ngicabanga ukuthi ama approaches wenzile wonke right. Kumele singastopi, kodwa we need to go back to the drawing board and find a solution engasisebenzela sonke. Konakelephi Bishop? Ngifuna ukwazi angithi nani emakhaya nifuna ukwazi konakelephi, ngoba about 3 billion uPresident Ramaphosa wapledge ngayo. I remember kwi-Gender Summit yayilapha ePitoli. Ziningi le mali eziphumayo everywhere, but ayipheli lento. Kwenzekani kahle Bishop? Ingaba sidlala ngabantu or lento kufuneka manje city communities ziboneleni ukuthi nithini nge-gender based violence? Iqiniso ukuthi ke angiqale ngokuthi uma sisuka ku-apartheid era singena nje, there was no proper training. Okay. So ubaba uMtshali usuka endaweni abuya kuya njengoba ngibuye KZN. Ngazi ukuthi umuntu wesimame. So now sengifundiswa ukuthi unkosikazi wami ngaba nemonto, mina ngihambe ngeenyawo. Lento engingayazi ngiyithola nje emoyeni. Akubanga na proper training to say umthetho wakhona masikhuluma nge-GBV kufanele sikhulume nange-issue ye-equality. So into ebeyenzeka bekuthi ubaba uMtshali nje wazi ukuthi ngiyindoda, zonke izinto ezinhle kumele zenzeke kimi. So angifundisiwe lokho. Okwesibili ke ama-interactions esiwenzayo mainly it will be us ama-activist sibizana sodwa emaholweni, singayi ku-community. Na ngicabanga ukuthi problem ilele lapho, sitshelana sodwa siyazi nge-GBV kodwa i-community ayazi nge-GBV. You will go to community ubuze ukuthi what is GBV, uyoza umhlolo bekuphendula nje nge-GBV igama elithi GBV. So uyabona ukuthi iqiniso lithi information iphelele kithi ayispreadwanga kubantu ebekufanele ifinyelele kubo, yethu ama-funds wona aphumile but awayanga ebantwini bekumele aye kubo. I remember la e-GP saka sahlanganisa amadoda about 200 ezokhuluma ngayo le i-GBV, and most elamadoda ayelapha athi hayi imani before nikhulume ngayo i-GBV le thina siphethe ama-ID books besicabanga ukuthi kuyaqashwa la, thina bekuthiwe kuzoqashwa la, so sizofuna umsebenzi thina asiyale nto nikhuluma ngayo. And basho ukuthi abasho ukuthi lezi zinto azenzeki but as your priority. Bona bafuna umsebenzi until such time ku create opportunities for amadoda bazoye kushaya abafazi. Sahamba sayi Soweto, same thing eyavele Soweto, abo baba besasihlangane nabo. I remember kwakuseshawela lapho bathi enye yezinto ezenza ukuthi kube ne-GBV is because ku-empower kakhulu abafazi, lo hulumeni unaka abafazi nezingane. What about them? So kuseza ufuna umuntu
kusho amadoda ingabe uyahambisana nalezi zinto abazikhulumayo. Ngingathi ke enye yezinto njoba ngisho ukuthi ama-interactions wethu akakhula based emahholweni. Yabona wangivalela eholweni wangibizela kuma-office kahulumeni. Yeah. Ayikho into engingayibona insiza eyilethe ohulumeni kimi, uza nento zomsebenzi, uza nezinto, uza nama-food parcels. Yeah. So wangisa lapho kuhulumeni ngifuna i-food parcel, ngifuna into zomsebenzi. But if we can start saying ake senzeni ama-backyard talks where we are going to houses and talk to abantu behleli bengama-families and teach about GBV. If ungavisitela 10 families a day, I'm telling you they will spread the word to the street. Kuyothi kuphela ngoba ngithi bayakhuluma abantu baselokishini bayaspread amazwi. Kuyothi kukhulunywa lamazwi wonke ayobegcwele the whole community mangabe i-community ye-400. Yeah. Rather than kuye emaholweni ngoba amahholo abaseza abantu noma beza ba-expecte something. Okunye uma siza ngamaphutha besiwenza masiza siza nosonhlala kahle beza nama-truck amakhulu befika ne-Home Affairs. Kukhona indoda engasiya se-South Africa yabona i-truck yase-Home Affairs izobaleka vele kusho ukuthi izolandwa iyahanjiswa. Yeah. So maybe kufanele sibheke kuma-approach Mhlawumbe sishintshe i-approach. sibheke ukuthi silethe izinto yini abantu abangayisabi ngoba kwesinye isikhathi ngifika nephoyisa ubona umuntu ozobuyiselwa ekhaya akabona umuntu ozolalela idingo zakhe. So far Bishop i-response kwi-communities njengoba usebenza kuma-townships here in Gauteng ugqoke lama-cap ingaba mhlambe i-response ikanjani so far, because lento ngiyikhulumayo nami ikuma-statistics amaphoyisa aveza ama-statistics every quarter ubheke ecele. Thanks God he's leaving the office, he's no longer a minister as from today. So nina as i-community mhlambe as i-activist i-response ikanjani maniya kwi-communities nje before siye-break it? Yeah, i-community okokuqala ifuna umuntu ezomtrusta. Okay. Ifuna umuntu waku-community. Yeah. So in most cases organization will hire people abale phezulu abangaziwa nokwaziyo. Yeah, uthola ukuthi noma ufika ufaka ikwayikwayi uze ku-community and community won't listen to such people. But makusuka umuntu abamazithi on the ground understand inkinga zabo, community yalalela and bayenza, though amadoda wona athi ngempela ayasha amadoda ukuthi awasizakali ngenxa yomsebenzi. But ke masifuna ukufight i-GBV ake siye nasemsebenzini nje. Yeah. Ikhona indoda eyisikabhu le-hostela iyaphila umsebenzi loyo. Why singake sifundise namakhono omsebenzi kunokuyomaketha emlungwini? Nathi nje singa-circulator le mali esinayo amongst ourselves. Sifundise lezo zinto ukuthi ake sithi ubaba uyazi uthengisa isikopho, ubaba umtshali uye oproducer lesikopho asinika ubaba uyazi. Ubaba uyazi asithengisele omunye nomunye uyasithengisa sibheke. So i-community yasizana ngalezo indlela. Izinto ekufanele siyoyifaka ku-community lezo. Make siyothola amanzi Bishop wami ngiyaqala ukubona abefundisi aba-vibrant. I think kuyafuna abefundisi abaningi sibafake kulomkhakha so singashumayeli only on Sundays but sikhulume nabantu. Igama lami ke ngingumbulo Lotyas, stay tuned. Ayike sisesebuhlanti ningamangali ngathi manje zengine show yabefundisi kunabefundisi abazi-activist ekufuneka ukuthi sibasebenzise uku-influence abanye abefundisi. Mfundisi wami, yeah, nini mos abathi izinhloko zamakhaya kusho iBhayibheli and sizi-provider yonke lento ine-religion phakathi and manje i-situation is different. Siphethe izitipend manje or asikho at all but still nithi sizi-provider zamakhaya, sizinhloko zamakhaya. Izoba inhloko enjani le engakwazi nokubika isinkwa on the table? Kufuneka sibheke pro ukuthi sisukaphi empilweni nje. Yeah. Umuntu omnyama wayeneyinkomo enemfuyo enayo yonke into. So into yomsebenzi yayingekho. So now kune issue yomsebenzi. Okufuneka sometimes ube ne-skill. Yeah. Sokuyosebenza nabantu. Yeah. Ngisho ukukhuluma nje nomuntu kufuneka ube ne-skill sokukhuluma nomuntu. Yeah. So ngamanye amagama indoda yakhula yazi ukuthi izoprovide ngoba lezi zinto zazikhona. Yeah. So kuphela kwalezi zinto kwasho ukuthi ke kufanele siqale si-adapte kwenye impilo entsha esingayijwayela, impilo yokufanele ukuthi manje njengendoda uhambe uyophanda kwesinye isikhathi akuphandeki ngoba yikho lo msebenzi. And akufani nakudala ke, kudala imisebenzi yayikhona. Ubaba wami wayengitshela nje ukuthi wayehambe eNatal ashiya umsebenzi for 2 months mayebuya azocela umsebenzi wakhe back awuthola sebenze, manje awukho. And indoda yet
Angizwanga le ndawo le. Waye eNatal. Ahambe aye ekhaya. For 2 months. Yeah. Abuya athola umsebenzi. Usekhona. Awuthatha asebenze because umsebenzi wawukhona. So manje umsebenzi awukho. Yeah. So namhlanje 3 days ungekho. Mase ubuya umsebenzi uphelile idismissal. Yeah. So and lezi zinto zintsha kithi. Remember dala noma beyikhona iconstitution yezwe beyingasiguide thina ngoba besingayazi. Yeah. You cannot be guided by something that you don't know. Yeah. But now sinayo ukuthi ke mangabe uyasebenza waphelelwa umsebenzi 3 months 3 days ungabonakala ungareport uphelile umsebenzi. Yeah. So now lento ke yabamba amadoda manje mfundisi wami le ncindezi yabona isizulu ngiyasazi le ncindezi engaka esifake emadodeni yokuthi manje all the time sekunzima kunje neeconomy icollapse kanje but lo baba samfaka incindezi ukuthi endoda uyiprovider awubona ukuthi mhlambi yiyo le enza ukuthi amadoda ariske ngempilo zabo siphela sintshontsha izinto zabantu siba involved kwi-crime and nisamile as abantu be-religion. Bengifuna ukuza lapho ke pro ukuthi sometimes kubalekile ukuthi uma sikhuluma izinto zobudoda sithi siyibuke eBhayibhelini sibuke nokuthi ngempela silihumusha ngendlela eyilo yini. Yeah. Ngifuna ukuza ukuthi uma ubheka nje indaba yasensimini yase-Eden a woman was doing nothing. Yeah. But indoda beyinisela iy'tshalo. Yeah. So noma sekuqala kuba nomuntu wokuqala ukuqala nje ukuthi kuqala bezwe uAdam noEve ukuthi kunento yokufa nokuthi fune baganane ngicabanga ukuthi bayikhuluma bababili ukuthi who's going to do what because ayikho documented eBhayibhelini ukuthi owesimama uzowasha izitsha indoda izowenzana akukho documented into ababeyikhulumela nje abantu so izinto esizenzele zona ama gender norms lethe-ke incindezi emntwini wesilisa ukuthi mawuyinto because igama elithi uyihead mawulibheka kahle alisho ukuthi umqindezeli lisho ukuthi but you are the protector, you are the prophecy, you are the leader, and the leader is always leading in the right way. I-leader njalo ma i-leader iqindezeli kuyaboniswana makulidwa because igama elithi uyi-leader lisho ukuthi kunabantu obonisana nabo ukuze nenze umsebenzi kodwa mangabe kawusabonisana useyona i-leader uyi-abuser. So ilento yenza amadoda ukuthi agcine-ke ase-abuser ngoba abona ukuthi izinto zi-right uma kuphela kuyibo abaphezulu. Okwesibili-ke njengoba ngishilo ukuthi asifundiswanga so lezi zinto zifika kithi pro ngizazi ukuthi fanele kube yimo nezinto yikho uma ngibona umama endlula ngihleli nezinye insizwa lapha ngaphandle uma sikhuluma sisho nje into eyodwa ubulela indoda sicabanga ukuthi umntwana womuntu ubulela indoda yabona lawo magama ashiwona ubulela indoda nje obendlula kwandlula umuntu wesimama uthola imali ye-insurance and uthola ukuthi akulona and le ndoda ayinawuzifela manje ayisenawuzifela le ndoda ibulewe uthola ukuthi akunaqiniso ngesikhathi se-COVID ebehamba amadoda bebehamba omama kodwa kuzothi ubulala indoda. So you see ukuthi kulezi zinto abantu balimala nje abanaqiniso iqiniso alibekwe etafuleni ukuthi ngempela kuyenzeka kodwa mfundisi why ine sense ingathi zi-black communities mhlambe angahlali nabelungu I don't know namandiya nabanye abantu but why ngathi lento inathi as abantu abamnyama I mean uqeda explain manje into ka-Adam and Eve why explain about in our communities out there sisame ngalento engekho and siyayiphusha siyayispreada and manje thina kunamanye amadoda manje athe mayibuzwa umama wakhe ukuthi ushada nini athi angifuni ukushada nini because ubaleka yona lento ingathi manje umshado i-military camp. Iqiniso le sime ngaleyo nto leyo kodwa ke as soon as ngoba ungibuze ngokuba umfundisi as soon as the church we start preaching the right things whereby we are saying abantu ababili abahambi ndawonye bengavumelananga uma sakhumuza siqala ukuvumelana uma kunezinto ekufune sizenze la endlini asizenze zonke uma ngabe umama uhola imali eningi asiyidiscuss ipay sonke la endlini uma ngabe ubaba uhola imali eningi asiyidiscuss ipay sonke la endlini ayingadiscuss vice versa if abaholi boyithuma bahamba ohereza bobabili iqiniso lelo and kulula njengoba ngishilo pro ukuthi we can create even amathuba omsebenzi kunomama abathengisa amagwinya balala no1000 a day so lokho akusesenokuhereza useyasebenza lo muntu it's a business mayebuya ngelinye ilanga ayakhula amabhakede uyolala impela ephethe u5000 per day so uyabona ukuthi kuyakhulunywa la ekhaya ukuthi let us do this sisonke sizokwazi kodwa ke masingavumelani kuyohlala kunencindezi kuqindezelwana njalo ngoba kuvunyelwana la ekhaya ngokomthetho ngisho ingane yala ekhaya kumele ingene ema-meetingini mayisikhulile siqoqa into zasekhaya. Masibuya Bishop e-breaking ngifuna sikhulume ngama-event nama-activities oba nawo but ngifuna nje 1 minute
likhona kodwa ithemba. Ngizihambile mina izinto ze-GBV. Ezinye zazo zi-organizwa ubuhlanti lobu namaphalamende nezinye agencies. Likhona ithemba kodwa ukuthi lento izophela. Ngiqale ukusebenza last year kuma-informal settlement, and since ngiqalile obaba bebengezi, but i-turn up yalo nyaka ingikhomba ukuthi kukhona la siya khona. Ithemba lona likhona. Ngesizulu ke thina sithi ithemba libulala. So asikwazi ukuthi singamane sisebenze size siyofa kunokuthi sithule sithi ngeke kulunge. Ongenana sisebenze siyofa kukhona okuyabalungela noma kungase siyithi. Ngiyafuna masibuya ke eyitole ngimbuza uBishop ukuthi uzofila kanjani ngale parliament entsha, kuzoba ne-cabinet entsha, sibe no-minister of police omusha. Make sihambe siyibreaking. Stay tuned. Ake sibuyile itolo. Mfundisi wami, inkinga esibe nayo la iba isikhathi. Isikhathi sisheshe kakhulu kuphela. Kodwa siyazi ukuthi iSouth Africa ine parliament elisha. Kunabantu abasha inside, abanye asibazi, abanye baphinde babuya futhi. Kune cabinet ezoqokwa nje umongameli. Manje bengifuna mhlambe ukuthi ngizwe kuwe ukuthi yini ithemba lakho kule new administration? Njengomuntu omfundisi, angithi phela lezi zinto zami zifuna ugovernment. Ngiyayazi nalesikhuluma ngayo namhlanje izohamba ihambe yofuna ugovernment naye ukuthi government iphi budget yalento, iphi budget yalokhu nalokhu ya social development njalo njalo. But luthini uluvo lwakho? Njengomfundisi ngingathi expected to be a mediator. So at all times mina mangikhuluma especially ngogovernment ngikhuluma into ye peace. So I will say as much as nami ngivotele lami iqembu. Ngeke ngilisho futhi ungalibize mhlamba liwinanga. Ngeke ngilisho kwalapha kodwa nje ngoba alikho liwinile futhi. Yes, abawina ngabonke laba. Alikho liwinile kodwa ngine believe ethi South Africans have spoken. So if kuyiwa kuhulumeni wobumbano asiye khona. Mhlambe kuyoba ngonywana ngoba i-accountability yoba khona ngoba xa uwedwa nje ukhuluma sometimes nikhuluma ninodwa niphume endaweni eyodwa nike nivumelane nangento engekho. Uyabona nje njengomfundisi mangiceda ukupreach unkosikazi wami kathi ngipreache kahle makusho yena, kodwa makungavela omunye umuntu mhlambe kuvele wena ungathi hey kodwa mtshali lapha ubhajazile kancinci lapha. So ngoba kukhuluma wena. So ngicabanga ukuthi ke uhulumeni wobumbano mhlambe yosebenzela ngoba ziningi izinto esilimele kuzo ungasebenza kangakade. Yeziphi izinto mhlambe onothi yabona if bangenza kahle here le GBV nokuhlukumezana kungaphela? Mina I'm worried about the crime. We can't be a country esivotelwe i-democracy. Si understand nje crime ukuthi kulula ukuthi kudutshula umuntu noma kunini. Kubanje umuntu inkunzi noma kunini. Ngicabanga ukuthi lapho silimele kakhulu as a country. Njoba ushilo ukuthi kuno minister ozayo lo amaphoyisa akaqinise zomthetho. Kube lula, and two, we can't have people who are undocumented. Bahlale nje kube lula singabazi bahlala lapha. Kube ne-organization enye ethi abafaka umkhukhu noma kuphi. Bangene bahlale bafihla ikhali lapha izobulala umphakathi. And lento ka undocumented is very serious ngoba nami lapha ekhaya ngena nomuntu wayilekelela labantu abalekelelayo ephuma kwenye icountry. Mina ngaba worried ethi lapha aphuma khona bamazi washona. Akekho ku system kule country aphuma kuyo. And manje ngazibuza umbuzo ukuthi if angathatha impahla yami yonke la sizomthola phi? So lento uyikhulumayo yabantu abangekho documented in South Africa is a very serious matter. Asisho ukuthi i-crime ayina nationality. Abantu bastoti. Mfundisi. So masithembe mfundisi ukuthi moving forward uhulumeni uzosinika minister abalalelayo. Ngoba in the past besikwazi ukubabiza in parliament sikhulume nabo as civil society. True. And asisho ukuthi kungabi nemizabalazo lemikhukhe. Imizabalazo ibalekile kodwa ilethwa obaba. And labo bantu bayabacheka yini abantu ababafaka kule mizabalazo. Ngoba abantu abaningi abasemzabalazweni abanama document and nobutsotsi banabo lapho kuleyo mzabalazo. Yini umzabalazo? Ilama informal settlement amanje lokafakwa. Kuthiwa umzabalazo. Umzabalazo thina amaskula okuthiwa kusemzabalazweni. eCape Town bathi hoki. Uyezwa ke kunendlela ezibizwa Eastern Cape bathi itshotshombe. Itshotshombe. Amatshotshombe ngathi sewaba maningi and alethwa abantu esingabaqondi kwabona ukuthi bangobani. Uthathwa
iy'mali zabantu kudliwa iy'mali zabantu kuthiwa bayathengiselwa kusasa mase kudemolishwa sekungathi khona wrong. So ezinye zezinto zokuthi uminister ongenayo ngaba street nangendawo zezindawo zokudala nje. Yeah. Mfundisi wami ama-activities aba nawo efuneka mhlambe siwabheke sazi ukuthi sizomane sikulandela si-check ukuthi si-influence nabanye abefundisi. Siyaqala nje ngomsombuluko nge-19 nge-18 njalo. Sengimention umsombuluko ngiyazi ngathi date yanini kodwa i-18 sizobe sinento ye-mediation abafundisi abaqeda ukwenza i-mediation sizobe sihleli nabo bezoletha ama-report yokuthi what are the cases asebeke ba-attend ama-mediations because abanye babo besibacela ukuthi for free ababe involve kuma-elections bayokwenza lento esiyibiza ngokuthi lokhuzana uku-observer. So we had observers amanye siwathumela. So kunabefundisi beni ba-trainer? Yes. Oh, beni ba-trainer on what? Ku-mediation. Okay. Yeah, because siyawadinga ama-mediators in discount. Okay. Kungabi sithi sonke singena ku-politika abanye sikwazi ukuyokhuza makukhona izinto ey'velayo. Okay. Yini enye nizaba nayo? There are a lot of programs futhi amanye eseza ikhona yamadoda ezayo siyobe sikhuluma nje namadoda iyenziwa i-hotline, so we are jointly doing with the hotlines because kune-program ye-hotlines engiyithandayo bathi you must have at least 1,000 bathi nje mawubaba uphile nomntwana 1,000 days you'll see the connection ozoba nayo. So we will be doing that program but is fathers matter. So ngamanye amagama obaba babalulekile akufuneka obaba base-South Africa bacanga ukuthi ababalulekanga babalulekile. So we are having those programs awamadoda kakhulu ama-programs esinawo. Mfundisi angikwazi ukuyeka uhambe ngawubuzanga lo mbuzo. Abanye befundisi mabekubhekile babona badle phela isifundisi nethi wenza izinto ezingajwayelekile siba ne-problem. Thola ukuthi manje nawe une-stigma but abanye abefundisi bakuviwa kanjani mabekubona? Bakhona abafundisi who are encouraged by what I'm doing. Abanye sebeze bajoyinile. But abanye ke i-stigma is too much. Umfundisi uhlalelani nabantu abangama-sex workers axoxa because ku-civic society. Mina bangibuza ngifuna ne-tavern. Yes. Ngithi abantu balapha e-tavern. Uhlalelani ku-civic society nabantu abangama-sex workers. Uhlalelani ne-LGBTQI. Those are the things that you are getting. And yet iBhayibheli ithi yamkelani ngoba noKristu wanamkela. Ngamanye amagama banokuyibalekela lento ukuthi uKristu wasamkela nathi kumele samkela abanye abantu. Irrespective ukuthi izinto abahamba ngazo ngiyayivuma noma ngiyivumi kumele ngibamukele. Kodwa bakwazi abafundisi lokho mabekubheka nje bathi ile ndoda emoshizwe. Ngamanye amagama abanye ke kodwa bayithande into yokuba ama-activist especially being on the ground bawusebenzela i-community ngoba bazwakala kangcono abafundisi. No mfundisi siyabonga kakhulu ngokuthi ube khona kule program sizokwenza sure ukuthi we visit ezinye ze-activities ozenzayo. Siyabonga kakhulu Bishop ushilo kumfundisi la wathi i-stigma into esingasikwazi ukuyibaleka funeka senze umsebenzi efuneka siwenze. Igama lami ke ndingumbulo Jasi bekumnandi kakhulu ukuba nani lapho emakhaya. Nginzeleli